I-Kaizer Chiefs iqinisekisa ukuthi umdlalo wasemuva uPaseka Mako ubuyele eNingizimu Afrika esuka kuhambo lweqembu lokuzilungiselela isizini entsha eSpain ngemuva kokwenzakala engalweni. Lokhu kulimala kwenzeke phakathi nomdlalo wobungane bebhekene ne-Al-Kholood. uMako kulindeleke ukuba abonane nodokotela onguchwepheshe wamathambo ukuze ahlolisiswe kahle, kodwa kulindeleke ukuba aphinde azihlanganise nozakwabo emavikini azayo uma eseqalile ukululama. Iqembu seliseduze nokuphothula uhambo lwalo lwezinsuku eziyishumi lapho lidlale khona imidlalo emibili egcine iphele ngokulingana ngo-1-1 bebhekene neGlasgow Rangers kanye ne-Al-Kholood. Ngaphansi kokuhlolwa umqeqeshi uFernando da Cruz, leli qembu kulindeleke ukuba lidlale neqembu eligijima kwiLa Liga yaseSpain ngaphambi kokuba liphikelele emuva eNingizimu Afrika. Esitatimendeni esikhishwe yileli qembu mayelana nesimo sabadlali, kuvezwe ukuthi abadlali abaningana abaqede isizini edlule besohlwini lwabalimele sebebuyele ekuzilolongeni. Laba badlali sebebuyele enkundleni futhi basebenza ngokuzikhandla ukuze bathole ithuba lokuzibonakalisa ngaphansi kwethimba elisha labaqeqeshi. Ngemuva kokubuyela kwabo ekhaya, iqembu lizoqhubeka namalungiselelo ekhaya. Umdlalo wokuqala waleli qembu ngaphansi kwa-Da Cruz kuleli uzobe useRustenburg lapho bezotholana khona phezulu neScotland FC yaseZimbabwe emncintiswaneni weToyota Cup.